Sibonile-ke laphana-ke awusichazele kabanzi ngendaba yabalandeli laphana-ke kaMthandeni noKhuzani ama-followers ukuthi kuhamba kanjani? Ngiyabingelela kuphi nakuphi la kufuneka khona uLumosa njengamanje. Ubingelela uyena uMartin wacebisa untombi yamshalazela ukwazi umshazela abadala zamqoma. Sangoma sani sikhomba ufuna nefice social ngitshela ngathi umntwana womuntu onqoba nonkomo bawukutshela banolwazi. Kanti mina ngizala umgogodwe nalo umshaya sangoma ukusazopula up mahlamba walengana dada wami lezokuba lengana wayo kana kamkhwanazi. Isichitha mthombo osala bebutho onyoko msunonyoko ubaba lo ozala mina. Ngizisho lezi bongo ngoba kuthiwa uma uqala into kufanele uqalishe impepho ubiza abakini. Nami ngibabiza khona la emafonini. Right ngane zakwethu laphana-ke sizokhuluma ngayo udaba labalandeli. Kanti namhlanje sizothi ukukha banzi nezikhalo nezinto esezikhulumeke kuMaskandi zonke. Abalandeli bakhuzani laphana-ke 1.7 million lapho khona-ke kubongeka kakhulu kuphinde futhi sikujabulela ukuthi-ke umculi kaMaskandi sicabanga ukuthi uyena oqala ekuthe makufika inkundla zokuxhumana wahamba phambili ngama-followers lapho khona-ke ku-1.7 million. Umthandeni kanti laphana-ke u-500,000 million lapho khona-ke kubukeka abantu sebeqhathanisa manje ubukhulu nokuthenga ukuthi-ke wenza kanjani for i-marketing. Right, mina angimblame uKhuzani ngo-1.7 million. Nathi sinawo ama-page lapho khona-ke beke besi-offer-isha ukuthi-ke bacela ukuthi siwa-advertise khona ku-Facebook bese sikhokha imali. Uyakhumbula ukuthi-ke uma uthi unale page laphana ku-Facebook u-R50 u-advertise osukwini uyayikhethela wena ukuthi ufuna iposta yakho uma upostile bona abantu abangaka. Right-ke laphana-ke uma ukuthi uke wawalandela ama-post aKhuzani eminyakeni futhi akusiwa neminyakeni kulonyaka lo uKhuzani uke waveza ama-screenshot laphana-ke okhomba ukuthi yena ama-post wakhe noma ngabe inini uyawa-booster. Lapho khona-ke usuke wenzela ukuthi i-post yakho uyikalela ukuthi ufuna ukuthi ubonwe abantu abangaka kuya phezulu. Base beyibonile labo bantu ebese kuphinda futhi siblaze nama-followers akho khona. Is that where ubona ukuthi wena uKhuzani ubungamazi kodwa njengamanje usuyamazi kanjani ngoba wenze le nto yokubooster ukuthi i-page lakhe likhulu. Right-ke ngeke siyiblame ngoba a part of marketing nayo lapho khona-ke ekwazi ukuthi yena akhulise i-page ngendlela yakhe enobuchule. Kanti futhi le nto-ke inhle ngoba usuke phela wonke umuntu owenza umsebenzi uyafisa ukuthi ubonakale. Nathi lo siyafisa ukuthi ubonakale umhlaba wonke kodwa manje-ke ngeke simblame umuntu owenze njengoKhuzani. Sibuye sizi laphana kumthandeni abantu baqhathanise kakhulu i-post yakhe noKhuzani lapho khona-ke eyaKhuzani ino-2 days kuya phezulu. Ine-date nje kahle kahle lapho khona-ke ine-date eyamthandeni no-2 days ashaya ama-like alinganayo. Yamthandeni no-2 days eyaKhuzani uma sine-date post isuke sichaza ukuthi-ke isinesikhathi yenziwe kodwa ibino-10K. Eyamthandeni ino-2 days yasiba no-10K. Ilapho khona-ke abalandeli abaqale khona ukurealize noma ukuqhathanisa ukuthi umgodi ilapho khona ngaso sonke isikhathi yena mangabe enza into uyabathenga abalandeli noma uyabathenga abantu abazobukela noma bazofollowa lento le i-page lakhe laphana-ke ku-Facebook. Kodwa sijabule kakhulu siyabonga futhi siyabona isasa lamaskandi liyakhula. Kanti laphana-ke uGantsheni ukhale kakhulu ngendaba yokuqashwa ukuthi-ke useyacela naye manje ukuthi-ke kube nobudlelwano noma kube nozwelo kubaqashi. Abaqashi abathi ukubukisisa kahle ngeso elicijile elizokwazi ukuthi libuyisele uMaskandi esimeni. Kanti futhi uthena bayakujabulela ukubaluleka ukuthi bayakujabulela kakhulu ukubona oMaskandi abaphezulu bephumelela ngendlela eyisikweletu ukuthi nabo-ke kufanele ukuthi bephumelele. Kodwa ube seveza ukuthi-ke ukuze phela bephumelele nabo kufuneka beqashwe. Namhlanje mawuqasha uGantsheni makuphinda umcimbi kusasa akuqashwe phela uDuma kahle. Mawuphinda futhi umcimbi ngakusasa aqashwe phela inkosi emagcwama. Mawuphinda umcimbi ngakusasa aqashwe omunye wabaculi. So ilapho khona-ke uGantsheni ekwazile ukuthi aveze isikhalo sakhe. Kanti ubalulekile nokuthi-ke kunenyanga yasempangeni. Ngingazi noma yasempangeni kodwa yenza umcimbi empangeni inethimba labaculi. Lapho khona-ke owafonelwa yena inyanga yathi inyanga icela ukuthi-ke eze emcimbini ezoyinandisela. Wavuma uGantsheni wathi kodwa yathi inyanga bisathumela ithimba ukuthi lifuna abaculi. Kuthe sekusondela usuku lomcimbi yafona inyanga yathi-ke
usuku noma ithimba layo selimchithile uGantsheni lithena-ke selibatholile abaculi abanele. So abanga kusasebenza ukuthi inyanga ibisimbizile uGantsheni ngokuthi iyakholelwa kuyena. Kwasebenza abaculi ababebizwe yithimba. Ngane wethu, ngiyafisa ukuthi usubscribe lana, ushare, uphinde ukhomente, sixoxe, sibe nenkulumo yethu ethi nje thina. Kanti lapha nabalandeli bamaskandi bakhala kakhulu ngesimo noma ngobuvetevete obuvelayo ukuthi-ke abaculi balibulala isasasa noma bayibulala i-basic prize ukuthi-ke umculi uqashwa ngamalini. Kanti futhi naye uGantsheni ukuvume ngokusobala ukuthi-ke abaculi laphana kuyenzeka baqashwe nango-2,000 nango-5,000. Ngasiphi isizathu na? Ngokuthi-ke uma ngikufonela mina ngithi mina hawu yeyi duma kahle noma Gantsheni noma Nkosi yamagcokama, uyimalini uma uze emcimbini? Ebese ethi uduma kahle mhlambe mina ngiye ngibe u-30,000. Uma sengifonela uGantsheni athi uGantsheni ngithi mina hey Gantsheni, nginomcimbi la, ngicela ukuthi uzonginandisela nginawo u-5,000. Noma ngithi mina ungayimalini? Athi uGantsheni hayi faka noma u-5. Uyabona ukuthi-ke i-value yalaba bantu iyalingana. So if ilingana i-value yalaba bantu sebelimele already lo ka-30,000 nalo ka-5,000 ngoba i-value since ilingana kuzomela ukuthi mina ngithathe lo ekuyena oshibhile ngoba i-value yabo iyalingana. Kanti-ke uGantsheni ukhale ngokuthi-ke abaculi abanikezwe ithuba elanele ukuthi beqashwe ngoba abenzi into efanayo ngisho estage. Ukhale ngokuthi-ke uSigwebo laphana-ke ushaya ingoma kakhulu ngendlela enenkosi phakathi and ukushiya uthokozile uma kuwukuthi bomqashile right. Ebese kuthi-ke laphana-ke uduma kahle ezoba nomyalezo. Kuzoba nabanye abaculi abanengoma nje enandisa abantu esifana sihambafanisa nayo iNkosi yamagcokama. Lapho khona-ke izinto zabo zikhula ngamandla. So bayafisa ukuthi-ke noma kuqashwa kodwa umqashi abheke i-combination, abheke umcimbi wakhe ukuthi uzoba mnandi kangakanani ngaleso sikhathi. Uyabo. Mhlambe okay, siyakuzwa baba. Mhlambe umuntu osekhaya umcimbi lo ozokwenza umcineka ingoma kazwelonke, wazi kanjani? Ubone kanjani? Babechaza wazi kanjani? Sicela usichazele. Umcimbi lo ingoma kazwelonke ngokwazi kwami yenziwe umcineka kushuthi ebambisene kanye naye uMapholoba uGay umfowakaNgcobo. Lapho khona-ke bezosiza khona amagoso noma bebuyisa khona isintu ngokwebanzi kulesintu noma ngokubaluleka kwaso. Bathe mabebheka kwabonakala ukuthi-ke isintu sesilahleke kakhulu kanti futhi sekukhohlakele ukuthi ingoma iyisiko lethu thina maZulu. Lapho khona-ke abahlele khona ukuthi bevule ingoma kazwelonke avelile amagoso amaningi laphana-ke kwaphinde futhi sibongele nalezi ngane lezi uTeam Blue. Lapho khona ngicabanga ukuthi uTeam Blue lapho khona-ke bazobe bethole ithuba nabo. Kanti futhi maningi amagoso, maningi kakhulu, maningi amagoso azobe khona laphana-ke kunxenxwe nje ukuthi-ke kuzobuyiswa isintu ngoba phela uMaskandi into efike kamuva kahle kahle sasikade sisina ingoma ukuze sikwazi sikhombise ukuthi sijabule sihlangene singamaZulu. So ingoma kazwelonke ngiyibuka iyisasasa noma inesasasa elihle. Kanti futhi uzokhumbula ukuthi-ke izolanywa izolanywa i-World Cup yamaskandi. Lapho khona-ke kuyimpucuzeko abaculi bamaskandi abakolodelana ngayo. Kanti futhi abanesasasa abakujabulelayo ukuthi-ke bazobe bekhona laphana. Akusangabazi ukuthi abaculi abazobe belaphana abakhulu, kodwa siyafisa ukuthi nalaba abancane belithole ithuba ukuze bekwazi ukuthi beliveze ngoba isasasa lomaskandi njengamanje lilele kuyona le genge le engangathi. Uyabo, njengoba mina ngicula ngiyakubona mina okwami ayikho into esatheni esaphathekayo, kodwa laba abanye sicela ukuthi bethole ithuba asebe nama-CD asebekwazi ukuthi befike emcimbini banyakazise abantu, asebe negama futhi ngisho emphakathini. So ukuqashwa kwabo siyobe siqashwe sonke ngoba siyakujabulela kakhulu ukubona omaskandi beya phambili nokuhlangana nje bengomaskandi bephelele.
kuvuka kube yisiko lokhu kuthina ngoba kukhulu kakhulu okwenziwa isintu sakithi esikwenza ukuthi ukwazi ukuthi ubuyele emuva, ukubona ububanzi besiZulu, ukubona ububanzi nokubaluleka kwaso. Ilapho khona-ke sikwazi ukuthi ubheke izimo ezibalulekile ngendlela eyisimanga. Ingoma kazwelonke ibukeka njengengoma ezobuyisa isintu noma ezobukeka njengesiko noma iholidi lamagugu esintu ngoba laphana-ke iy'nsizwa ziyobe zigqoke ngendlela enhle eyisimanga. Yeyi, kuthiwa ingomhla ka-4, hhayi ngomhla ka-4 Juni. Khona laphana-ke e-People's Park lapho khona-ke kwaqala khona impucuzeko. Kuthiwa nje ingoma kazwelonke kanti i-line-up yamagoso isiphumile. Senza nje amahhololo. Siyajabula-ke ukuthi kunolwazi oluphethe mayelana nayo ingoma kazwelonke. So, sibonile laphana-ke amagoso. Imaphi amagoso wena owaziyo noma obona ukuthi laphana-ke kwingoma kazwelonke ayobe ekhona? Kanti la kuShameni kuhamba kanjani? Mina ngibona ngathi uyacula uShameni. Wena ubona kanjani? Ubungacilile uShameni futhi awucilile uShameni. Ilapha khona-ke ubeka ukuthi ingoma hlampe ibidlalwa ngama-Easter noma idlalwa ngabo-December emakhaya, uyakhumbula. Ingoma bengalitholi ithuba njengoMaskandi abaphelele njengamanje. Ilapho khona-ke uSaliwa aveze khona ukuthi yeyi yena wayefisa ukuthi-ke uyigoso kahle kahle, uyabo. Ngiyaxolisa nje ukukhuluma ngaye. Uyigoso kahle kahle lapho khona-ke owaveza khona kwi-interview laphana kuMbuso Wamaciko wathi yena kahle kahle uqale ukucula ngoba ethi uyozwa nje ukuthi ngeke into yakhe ewushuni kaShameni ivelele kubantu ngoba ingoma iba ngama-Easter iphinde futhi izoba ngoDisemba. Lokho kuyababambezela kakhulu laba abathanda uMaskandi noma laba abathanda ukugida ingoma ngazo zonke iy'khathi. So, yena wabona kuyi-opportunity lapho khona-ke uShameni vele uma ubuka nje uvaleleka kalo zonke ngoba kwezinye iy'ndawo awusekho, uyabo. Since ungekho uShameni kwezinye iy'ndawo kuwukulahleka kwezinto kancane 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 eziyigugu lethu lesizwe lapho khona-ke silahlekelwa khona uShameni. Kodwa njengamanje siyabonga kakhulu laphana-ke kuba uMcineka ngokuthi ukwazile ukuthi asibuyisele athi azibuye emasisweni. Amagoso laphana-ke abuyile. Bakhona oMthakashana, bakhona o-Face to Face, bakhona bona oSaliwa, bakhona o-Team Blue, bakhona maningi kakhulu amagoso, maningi maningi maningi. Kanti futhi alikho igoso elinganikezwanga ithuba laphana-ke kuthi yena-ke akufike noma iliphi igoso. Amanye arejistile, amanye awarejistile kodwa ayobe khona laphana ngosuku lomcimbi. Ngiyathemba ukuthi-ke umcimbi uyoba mnandi kakhulu ngoba nathi iGolova TV iyobe ikhona. Uma kuwukuthi iyobe ingekho kodwa iyobe iy'thengele iy'nseko noma iyobe inaso isipayi esiyothumelela ukuthi-ke kuhambe kanjani laphana-ke khona laphana-ke e-People's Park kwingoma kazwelonke. Siyajabula kakhulu uma ngabe kubuya amagugu ethu esintu ngale ndlela ehleleke kangaka. Sisajabula ukuzwa lokho-ke. Uthini umbono wakho ngoGezani? Asikwazi phela ukuthi singafike sikhulume kabi ebese singabe sisancoma umsebenzi wakhe awenzile. Kulama-episode awu-2 kade sikhulumile naye noma sikhulumile ngaye. Siyawubona umehluko kanti kwenzakaleni? Chazela abantu ukuthi kwenzakaleni ngoba phela siyabona laphana-ke kushintshe kakhulu kanti futhi i-episode isinogazi nje iyabuya kubantu. Ya, i-episode yabuya kubantu kanti futhi emva kwesigameko phela yabiza. Uzokhumbula ukuthi yabiza khona uZanefa, yabiza kanye neMfezi. Kwaba nje nehlala laphana-ke iMfezi sikhiphela khona uZanefa, uVaseline. Sithi-ke hhayi umzala bengiye ngibone mina uma ngabe eshutha i-CD cover umzala useyovela emhlophe la phakathi neminwe namaqhakala emhlophe. So, ngimphathele bona uVaseline. Kwaba nje kwaba mnandi laphana-ke kwabuzwa imibuzo engekho personal, imibuzo nje yakhelwa phezulu, yamihle kakhulu imibuzo, yahamba ngendlela ehlelekile, uyabo. So, kulokhu ngibonile ukuthi uGezani benoMapholoba bahlakaniphe kakhulu kanti futhi uGezani ukuvezile ukuthi yena ukusungulwa kwale episode yabo kwakuyikho ukuthi-ke ihlale kukhulunywa ngayo amalanga namalanga. So, ngicabanga ukuthi-ke bavalile manje ngokukhuluma ngoba i-episode yabo inamandla kanti futhi ihamba live
within a day beqedile isuke isinabo abantu abawu-8,000 views ababonile. Kanti ku-Facebook mina izolo ngingene siwu-4,000 plus. Lapho khona engingakwazanga ukuthi ngibale ukuthi bebangaki abantu abaphakathi, kodwa kubukeka bethokozele kakhulu abantu i-episode, kanti futhi uzokhumbula ukuthi ilande nentokazi laphana-ke esiyazi ngeshinga, esiyazi ngomphathi wenkani. Lapha khona-ke angiyazi igama layo eli-proper, kodwa ngiyakhumbula ukuthi leya ntombazane eyaseNkandla. Angazi noma iwuthisha eNkandla noma kwenzakalani, kodwa nje intombazane ey'dumele kahle bakithi, ejwayele ukuy'ncwekela namabhongo laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Iphinde futhi iy'khulumele nje isiZulu lesi sakithi esithi Zulu. Lokhu kuthiwa ulimi lweyigodi manje, ngoba thina masifika eGoli sifike si-aplayelwa khona, masifika kuphi sifike si-aplayelwa khona. Kanti yona nje imile endaweni ithi nje uma nisuka eMagoli nehla noma nisuka eThekwini nehla ningifonele nisho ukuthi sihlangane esikhaleni esiwukuthi. Le ntombazane-ke inogazi kakhulu, kanti futhi inkulumo yayo ihlelekile, inokumvala uZamaweza uma ngabe eseza nombuzo, noma uma uZamaweza ubeke ngendlela engahlelekanga, iyona ebesiza nendlela enobuchule nobusoka phakathi. Lapho khona-ke inkulumo izozwakala kahle ukuthi kahle kahle inkulumo yawo ibethini. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Kanti-ke siyafisa ukwazi laphana-ke uvo lakho mayelana ne-graduation ka-Navigator. Ikuphi okwaziyo mayelana ne-graduation ka-Navigator and kwenzakalani? Sichazisele. Yebo mfethu, nami ulwazi anginalo mayelana ne-graduation ka-Navigator oluphelele, noma ngizothi ulwazi olunzulu anginalo, ngoba u-Navigator uvele uqala umculo efunda ngabo-2019, ngabo-2018 mina ngihlangane naye ey'tolo kwadlala. Ubevele umuntu ofundayo bese ezoba yilowo muntu nje ophansi, kanti laphana-ke ubongelwe isizwe sonke sikaMaskandi. Engicabanga ukuthi uyena mculi wokuqala o-graduate-ayo ngokwey'fundo, aphinde futhi avezele ibalazwe ingoma emnandi. Ilapho khona-ke bajabule bonke abantu, nathi siyiKhuluma TV sijabule kakhulu, siyambongela u-Navigator ngokuphumelela noma ngokwenza kwakhe kahle, okukhombisa ukuthi uyawukhumbula umndeni wakhe, uyazi futhi ukuthi uyafisa ukuthi asebenzele umndeni wakhe. Phela kahle kahle imali la kuMaskandi ayikho. Siyavuma-ke, siyakuzwa ukuthi-ke uthi imali kuMaskandi ayikho. Ukusho ngaliphi lokho? Iliphi leli phuzo lenza ukuthi wena uthi imali kuMaskandi ayikho, noma umbongele kangaka u-Navigator ngokuthi aphumelele? Ya, angifuni ukufihla ukuthi imali kuMaskandi ayikho, ngoba njengoba sesichazile ukuthi abaculi bamaskandi abekho fair futhi abekho basic, abavumi ngathini, abafuni ukuthi-ke babuyise isithunzi sabo. Ngokuthini na? uMaskandi usezandleni zabo, ya siyavuma usezandleni zabo ezinhle futhi ezi-clean. Sorry. Kodwa njengoba usezandleni ezi-clean, abamusa ukwehlisa i-value yabo ngokuvuma ukuthi-ke bathatheke kancane ngazo zonke iy'khathi. Angithi uma ngikufonela nguwe uzoqashwa ngamalini, noma uma kuyenzeka-ke hlampe ama-price azohlukana for ukuthi le eyama-launch, le i-price yomcimbi nje ukuthi u-straight. Uyabona eyama-launch, uma ngabe kuyo-launch uzakwenu ungamsiza ngaleyo petrol azokufakela wona. Wona-ke lo 5,000 ufuna ngabe owama-launch. Ebese kuzothi-ke uma kuwukuthi umcimbi, biza i-price yakho ume kuleyo price, ungathathi ngendlala, ngoba ngelinye ilanga i-value yakho iyokwehla. Ngisho ungasathandi usufisa ukuthi unyuke wena, unyuse i-value yakho, uthole ukuthi-ke usujovekile, noma wena usubona ukuthi-ke ku-right ukuthi-ke ubize bona labo 5,000. Okungekho fair. Nje ubona abanye abaculi bakweminye imikhakha bephumelela kanje, uthole ukuthi nento abayiculayo ayinamyalezo, ingoba bamile ekuthenini uma ithena nje 150,000. Cabanga-ke ngoba bona ufika ethi 150,000 excluding i-accommodation, excluding imoto azofika ngayo, excluding utshwala. Imoto akutshela ukuthi uzoyihayirisha, uyabo, akutshela ukuthi uzoyihayirisha imoto, aphinde exclude utshwala futhi azophuza kuzothengwa uwena, aphinde futhi excluding i-accommodation la azolala khona.
lezi zinto kuzofanele ay'khethele yena ukuthi uzolalaphi since efikile, uwena ozokhokha. Aphinde futhi uzophuzani, uwena ozokhokha. Uzodlani, uwena ozokhokha. Imoto ayarishile, uwena ozokhokha. Lo 150,000 uza kuyena khaxa. Ucabanga ukuthi futhi mawukuthi lo muntu ucula yedwa, lo 150,000 usuyaphi? Uze kuyena direct mawukuthi unekhampani yakhe usey'mele. Uze kuyena 150,000 direct without any costs esimthathile noma abhekane nayo ngaleso sikhathi. Okwakhe nje uvaluisha ingoma yakhe noma uyivaluisha yena self ukuthi-ke akwazi ukuthi ay'mele. Engicabanga ukuthi iyona lento esisebenzana nalaba baculi laba asebephambili noma abasebalazweni ukuthi-ke bame kwi-price eyodwa bengalokhu begcogcoma ukuthi uyamthola umuntu useku-5,000 kuze kuthiwa uthathiwe nango-2,500 kuze kuthiwa uthathiwe nango-15 kuya ngokuthi wena ufike nayiphi imali. Cha, asiyigweme leyo nto bafethu. Wow, cha unobuchule Mathinda angifuni ukungasho. Right, laphana-ke siyafisa ukwazi noma into abaseDubai sibonile laphana ivule ikhampani yayo i-3.7 Entertainment. Kuyinto leyo enobuchule kanti futhi nomyalezo. Kwenzakalani ngento abaseDubai? Kanti sibonile futhi ukuthi ikhiphile i-album yayo. Kwenzakalani? Sicela usichazele. Mangibheka laphana esimeni somoya-ke sibheka laphana ey'nkundleni zokuxhumana, into abaseDubai ikhiphile yona-ke iy'ngoma. Uzokhumbula ukuthi-ke i-Ambitious idedele i-album into abaseDubai, kanti futhi kubukeka yenza kahle kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana, kanti imnandi nje ngokuphelele. Into abaseDubai laphana-ke kubukeka ivule i-3.7 Entertainment. Uzokhumbula ukuthi i-3.7 uma siyilanda noma sichazela umuntu osekhaya ukuthi yini 3.7, ilapho khona-ke into abaseDubai ikhethe ukuthi-ke iyikhiphe iyayihola khona u-3.7 ngenyanga from i-Ambitious monthly. Angazi for iminyaka emingaki bevumelene kodwa usayine kahle kahle ngo-2020 into abaseDubai laphana-ke kwi-Ambitious Entertainment. Lapha khona-ke ekusolakala ukuthi-ke into abaseDubai isinokungaboni ngasolinye nayo i-Ambitious noma isibone ngathi khona edlelwa khona laphana kwi-Ambitious. Kwase-ke kuba nohlelo lokuthi-ke zonke izinto zihleleke phela ngendlela esesimeni ukuze nayo ikwazi ukuthi yondle umndeni, ngoba ikuvezile ukuthi-ke inomndeni kanti futhi iyafisa ukuthi iy'nto zayo zihambe kahle ngokokushesha ukuze ukwazi ukuthi nayo iphilise umamayo ngendlela ehlelekile. Kanti siyabonga laphana-ke ikakhulu siyabona njengamanje ukuthi ishintshile i-personal assistant yayo. Angibonanga kahle ukuthi ubani kodwa njengamanje u-emailela yona uthi ntaba.bookings@gmail.com, kanti futhi uphinde futhi uma umfollowa laphana ephejini lakhe Intaba yaseDubai name. Ungazi njalo ukuthi kwakuyi-Dubai makwenzenjani ngoba eDubai phela thina sazi ukuthi-ke uyahlala laphana-ke ulinde uma ungasenamali ukubhoshelwe nje emlonyeni. Angazi noma 400,000 noma u-40, kodwa ngathi u-400,000 ngoba ngike ngabona kutrenda wona u-400,000 laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Awusho ukuthi nabo oDubai laba banomthelela ekwenzeni lezo zinto ngoba phela kuyacaca ukuthi-ke nakhu izinto zenzeka ngendlela umuntu angayiboni kahle. Ontaba yaseDubai phinde ngizobona into abaseDubai. Well-ke uNtaba yaseDubai phela igama lakhe walisho kuqala ingakaveli yona le video. Nathi nje siyayincokola lapho-ke siyafisa ukuthi sibongele sithi shout out kwi-3.7 Entertainment. Lapho khona-ke Intaba yaseDubai kushuthi-ke izobe isiy'phethe noma kukhona abazobe besebenza ngaphansi kwekhampani yayo, kodwa-ke izobe isingaphansi kwegama layo ngendlela ehlelekile nendlela ekuyiyona ebukekayo. Kanti-ke ukwazi wezi-statement futhi lapho khona-ke kuwu-3.7 bephinde imuholele Ambitious kuyo le nyanga iphinde yamuthi fahla kwase kuvele ibhalansi laphana ithi 9,000, kodwa nje ilo 3.7 wasebhenki lentaba yaseDubai. Siyafisa ukuthi-ke abalaleli emakhaya bamfollowe into abaseDubai lapho khona-ke uzokwazi ukuthi ubone zonke ezinye zezinto esiyikhulumayo ukuthi akusuke kungasilona iphutha kodwa kusuke kuliqiniso nje elimsulwa ngendlela ehlelekile. Laphana-ke iGlobal TV, i-TV yakho ehamba phambili ekulethela ezishisa mbo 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 mbo. Lapho-ke asithathe imibuzo embalwa yokugcina ebese siyavala.
Right, siyabona laphana-ke, siyabonga kakhulu ukuthi-ke uyafollowa kanti futhi ususubscribe-ile uzube ibhoza yamabhoza. Kumele ungene kanye nathi laphana upress subscribe ebese uhlalela nathi kanje kwiGloba TV. Iyona esikutshela esifaka notification mangabe sesiphostile. Sibonga laphana-ke noma sibongele uKing Nuba ngendlela uMathindi, wazini ngoKing Nuba ubonile ukuthi kwenzakalani ey'nkundleni zokuxhumana? Ya mfethu, ngibone kakhulu ukuthi kwenzakalani ey'nkundleni zokuxhumana. uKing Nuba ingoma yakhe ihamba kahle kakhulu ethi wathi ngoba noma ephosta nje bantu bonke futhi abaculi bacishe u-50% wabaculi laba bacula nje isiZulu isintu okungaba uMaskandi nalaba abanye i-gospel. Kuphinde kuzoba nabo laba abaraphayo. Ubethi mase ebhekana ney'nkinga umculi athi wathi lapho khona-ke zonke izinto kubukeka engathi zimuhambela kahle uKing Nuba ngoba besekhosini kanye naye uSimphiwe Shembe wamshaya nje ngamavoti athi awabe banzi eshaya khona-ke uSimphiwe Shembe. Okukhomba ukuthi abantu seba-understand-a noma bayaqonda isitayile sikaNuba laphana-ke. Kanti-ke waphosta naye ephethe ithanga wathi umfana uthanda amathanga. Kanti shuthi-ke uthena laphana ingoma yakhe kufanele ukuthi-ke ihlukanise unyaka manje ngoba usekhathele ukubusa inkosi yey'ngoma ze-gospel lezana-ke. uKing Nuba sijabule kakhulu ukuthi sibe nomculi ofana nalowani. Mfowethu sesivala. Kuthini umbono wakhe ongamageza? Akhiphile amageza. Ayibo, ngiyaxolisa. Ukhiphile amavikela-mbuso lapho khona-ke kuwucebo, kuwupotso. Kuphinde kuzoba umfowabo kaPotso lo oshaya isiginci. Angisalikhumbuli igama lakhe ukuthi ubani. Usuyizwile i-album ihamba kanjani? Uyazi nawe mfethu, i-albhamu ithe iphuma nje izolo sasigxuma sihlala thina ey'nkundleni zokuxhumana sasiyilanda nje fresh. Kanti laphana-ke amageza amahle akhiphile. Hhayi bo bafethu, kanti ligama lifuna ukuphela. uPotso noNsimbi nomfowabo lo omncane bakhiphe amavikela-mbuso kodwa isihloko sithi-ke iklasi lamahhala. Lapho khona-ke bebukeka befundisa u-live, how to perform live, how to sing. Kushiwo kakhulu emagezeni amahle. Akhiphe into enomsoco noma akhiphe into enegazi, into ebuyisa igazi ngoba acule nje. uPotso ucule ngendlela acule ngayo ema-albhamini amageza amahle adlule njengoba bekade ecula. Wase kodwa ehlukisa ushuni wacula nje ngendlela ethi ayithi ukuhlabahlosa noma ethandwa abantu bayithakasela ngendlela eyisimanga-ke i-albhamu yakhe uPotso. Kanti futhi sibonile ukuthi-ke yenza kahle kakhulu. I-channel abaposte kuyona laphana-ke ku-YouTube ithi amavikela-mbuso topic. Lapho khona-ke beney'ngoma zu-10 noma zu-14, angisakhumbuli kahle kodwa ngathi zu-10 to 14. Lapho khona-ke uPotso akhiphe khona unyawo wacula ngendlela eyisimanga, wajabulisa abantu ngendlela nje ethokozisayo. Siyabonga. Mfowethu sesivala. Uthini nge-4 May? Wazini nge-4 May? Njengoba phela sey'shaya zadlula i-4 May, yini obuyilindele nge-4 May? Engathi usufuna ukungiqhatha. I-4 May mfowethu angithi lapho khona-ke igciwane elalithena khona lizogcwalisa i-Orlando stadium, ligcwalise yona nje ithi phama ebese likhipha unyawo. So angikwazi mina ukukhuluma nge-4 May ngoba angazi lutho nge-4 May. Kanti igciwane libukeka lihlakaniphe kakhulu njengamanje linobuchule obuyisimanga. Lapho khona-ke uthi umuntu uthi uyali-attack-a ebese lona li-attack-a picturally, li-attack-a ngey'thombe likwenzela umzekelo. Lapho khona-ke uphoste angazi mina lo uRipo noma ubani lesa sitabane ekuvezwa ukuthi-ke hhayi futhi ethi ngithule. Kodwa sivele laphana isitabane sisi-complain-a ngokuy'phatha kwami uMthandeni Madlakalaka noma ngokuphosta ngaso. Kanti kubonakale futhi uMthandeni esedilithile i-post yaso. Kanti thina i-4 May zafika madoda ngalezi y'khathi kwakube futhi bakithi angikwazi ukukhuluma ngale nto ye-4 May ngoba manje ixaka mina iphinde ixake nabaniniyo. So mina angikwazi ukuthi ngikhulume ngayo njengokuthi-ke ngikanje like kuzothiwa sesikhuluma ngabo abanye abantu.
Siyabonga kakhulu mlaleli wethu, kanti mawusuku lakho lokuqala ula, siyacela ukuthi u-subscribe. Usuku lakho lwesibili uphinde futhi ushare, uphinde ukhomente futhi. Yisi isikhathi lesi esiye sifike ngaso noma singakabi nalo usuku oluqondile mayelana nokuphosta, kodwa sicela ukuthi-ke uhlale nathi kuze kuphele yona le nyanga, kanti uzokhumbula ukuthi-ke senza i-1 year anniversary kwi-Guruva TV. Siyabonga.